Nawe sefika mzala. Hawu, kanti kuyicala yini ukukhuluma nami? Ngisaqoqa imali esefweni angazasola. Sala kahle. Waze wangethusa. Wenzani? Ngenzeni kuphi ngoba Kuqala ngabona wena ukuthi uyisela wemali yakho. Ngiyebephi imali yakho ikhombe. Uyangishaya Mdi. Uyangishaya. Uqale nini ukungibeka isandla? Mdi. Uyangibona. Thatha ivolovolo lakho ke umdubule. Thatha impahla zakho zonke. Uphuma uphelela emzini wami uyangizwa? Uma ngibuya la, angifuni ukubona ngisho nomqondo wakho. Ngizwa kahle? Yeah. Akusenani noma uZuzimuzi engasimemanga. Nami sengizokhululeka ngisisebenzise isabelo sami. Kuyingozi ukwethembela emalini engeyona iy'thukuthuku zakho. Umuntu ugcina ehlupheka uma isiphelile. Ha, mina ngizosala ngedwa ngiyigqibile eyami imali. Ozuzumuzi bakha izithumuthumu zezitolo nomama esehlala koThafontein. Uthatha lokho. Habe, uthi abantu bayathula yini? Besigininda nje omamgogo. Okungcono ulinde isikhashana. Ulondoloze bese usebenzisa inzuzo. Cha nami bengafuni ukuyisaphaza. Bengifisa nje baba kaLindo ukuthi sidilize lolu bona. Akabizi kakhulu futhi. Hayi-ke kulungile mntakwethu. Sengiyaphuthuma nami isikhathi sesingishiyile. Akabizi kakhulu futhi. Hayi-ke kulungile mntakwethu. Sengiyaphuthuma nami isikhathi sesingishiyile. Sawubona-ke nkosikazi. Sithini isikhathi? Sawubona Sigwili, usubuyile? Yebo sengibuyile. Futhi-ke uhambe njengoba ngishilo. Nansi-ke nemali yokuthi. Hawu, uyazi ukuthini? Bekade ngilalela emsakazweni. Maye ngiyakuthanda Sigwili. Uyazi phela wena ufana nedlozi kumina. Hhayi-ke usencane lo dadewethu. Ngiyilanga okwenzela okukhulu. Kazi liyofika nini-ke lelo langa? Uyazi kube kuya ngami. Ngabe mina sengithi jabhe kusasa. Kuzolunga. Kulunga nini sesafa? Ah, ungafa kanjani wena usemncane kangaka? Ngisemncane. Ngiguge ngiyisalukazi sinje. Phela usemncane wena. Semusha. Uzukudlala ngami. Wagcina nini eThekwini? Hawu, endulo. UJuly phela uyagijima kangaka. Oh, Sana siwubukele. Thina nje sibalulekile. awufuni. Udadewethu usolunga. Kulungile. Sabo? Asho-ke mkhuzi wami. Ah, mina ngayeka phansi. Kwadlala. Hayi sengiqothulile. Ukuthi wawuswela abanolwazi. Ungasashongo mkhuzi. Uma ngingase ngithole ongangifundisa, ngingajabula kabi. Mina ngakunika uthipho. Oh, ngibuza koMandlovu. Phela lapho Ngiyakuthanda kodwa wena mkhuzi ngoba awunawo umoya. Kusho ukuthi ke uzongipha ama-tip ngesikweletu kuze kuthi uma sengiwinileke bese ngiyakukhokhela. Ngiyabonga mkhuzi. Sisofika leThefontein emjahweni. Kanjani? Oh, bheka, mzala, ukuthi ngenzeni uSgwili. Awuyini mzala? USgwili uqonyiwe, ungixoshile nasendlini. Uqonywe ngubani mzala aza kushaye kanje? Hawu mzala, ufuthi wakulimaza. Uqonyiwe. Ngubani lo ofuna ukuchithela umuzi mzala? Mzala, woza ngikuphelezele. Akekho umuntu ozokukhipha kulowa muzi. Uthi ngithathe kokwembatha. Ngicela ukuthi uMhlongo kanye noGcwabe abakithi bangibheke ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe nenhlanhla ngiyimasha. Sawubona Thembeni. Oh, yebo sisi. Sawuvalile isitolo. Yebo sengivalile. Manje uhambe kanjani nabakwazi? Kahle kakhulu. Buka nje. Manje pho usubhalele isoka lakho lale emakhaya? Hawu sisi. Sengingaze ngikhule ngibe ngaka. Ngibhalele ekhaya. Yazi uthini? Uyakhumbula loya mfokazi engangakhuluma ngaye? Usengeza noma inini. Hawu kodwa sisi Lalela la, khona la ngisazophuthuma khona. Kanti nangempela sonto ngizoye ngabi bikho. Kodwa-ke kusho ukuthi wonke umsebenzi uzoba sezandleni zakho. Uzokusiza ubabazile. Mina ngangiyashada. Uyabona lamakhaladi? Amakhaladi athandwa yimina. Hawu, sekwenze njani sisi? Yes, isikhathi asikafiki ngisemnyama. Ubani ozosibona uba yithina kuphela sobabili? Uyazi ukuthini inhliziyo ayivumi. Ngicela uhambe uphindele endlini yakho. Ngoba sesivumelene nje ukuthi Ngicela uhambe. Awu, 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 awu. Nxese bantu, hawu mkhosi. Kanti wena. Impahla yami mamgo. Hayi, ngithi ngikuphathise ngoba vele nami sengiqedile ukuthenga. Bamba ntombi. Waze wathwala-ke namhlanje mkhosi. Kusho ukuthi izinto zikuhambele kahle bahashini ngalo mgqibelo. Ayilutho. Kuba nhlanga zemuka nomoya noma ngithi ngiyazama. Kanjani? Ingani umkhozi wamkhize uthi uyakupha wena amathimba futhi noma siyakhuluma uphila ngaye. Uthi mina ngidla ngaye. Impela mkhozi, mina ngiwuvala umlomo ngamathiphu ngiwaphiwa umamkhize. Uyabheda. Mina ngiyazisebenzela. Angidli ngamuntu. Ucabanga ukuthi angazi ukuthi ukubamba kangaka nje kungenxa yale nyanga yakhe umkhonto Magwaza omnika umuthi wamahhashi. Oh, mkhozi. Uqhoshiswe yilo muthi kodwa linye nje ilanga uyophupha umshana lowo. Kuphela ukuzibona engcono kunabanye. Oh, kanti unjani? Aha. Okungapheli kuyahlola. Yazi ngempela ngizoyifuna inyanga. Imvale ngci. Angaphinda athi inyanga. Adliwe njengabonke abantu. Yehene. Okungapheli kuyahlola. Oh, nangumzala wothi ngiyogibela kuye. Sawubona mzala. Saphila. Sanibona bakhosi. Ake nibheke lo mhlolo uMandlovu. Uyaphika ukuthi uJesu uMamkhize uyamsiza ngamathiphu. Awubheke ukuthi uqiqinge kangakanani. Akumanga kulowa mfazi. Unjani umzali uBetty? Hayi usaphila. Ngicabanga ukuthi ungcono wakho la. Engathi uhamba ngawashaya umoya. Hayi, kuhle ke mzala. Awusho mzala. Awumngani wakho Uzakhumbule nini? Hawu. Ubuzelani mzala? Hayi, bengibuza nje mzala. Akho lutho. Hawu. Ingani nidlala nonke amahhashi? Usuke ungambuzi ngani? Cha mzala, siyeke. Ngiyabona ukuthi awuthandi ukungitshela. Hayi cha cha. Hayi ukuthi angithandi. Ngaze ngifihle into enje. Oh, Phela nami bese ngimangele nje. Wayethe uzozila unyaka. Manje-ke kusobala ukuthi kusele iinyanga ezintathu kusukeleni kokushona kwamhlongo. Wemzala, ungedluli nami ngizokwehla laphaya. Yebo. Ngakho-ke babomncane, ngithi sasiside isikhathi wahamba. Izinyanga ezintathu azisikho ukudlala. Umsebenzi wokukhumula nokubekwa kwetshe likababa ungaphathwa wuwe kuphela. Akekho omunye. Sengiyobona ngawe-ke babomncane. Usale kahle. Yimi wakho uJesu Mhlongo. Bathini mjibha kwamhlongo? Abasho lutho Mvelase. Bathi nje sebengikhumbule. Kanti futhi sesifikile nesikhathi sehlambo lomfuyi. Hawu. Siyafuna nikhumule masisha kangaka. Usuzophela nje unyaka Mvelase. Yebo, noma kunjalo. Umnumzane yazilela. Akubalwa iminyaka. Izophatha umsebenzi womfowethu. Njengoba ngikucelile-ke Ndlovu, njengomngane wami ukuthi size la emathuneni sizobona phela itshe engilakhele umyeni wami. Hayi cha, uyizilele indoda yakho. Bayabalwa kulezi nsuku abanesineke njengawe. Sesithumele nakubaba omncane ukuthi akabuye phela akhuphuke ngoba uyena ozophatha umsebenzi wehlanga. Ube uyena futhi ophatha nomsebenzi wokuvula kwetshe. Awusho-ke Khiza, uzimisele ukwenze njani uma usukhumulile? Uthi awuzuphinde ugane nje? Ngenzeni? Ngigane. Ungihlolelani kodwa Mandlovu? Hawu, phela umuhle wena Khiza. Angikhulumi nje uma uke wathi nje ukuzithinta thinta ngento zakhona. Nje kube encane intombi. Hawu! Laze lalikhulu bo. Lifanele ukubiza. Kodwa ke ningitshele. Laba bantu ke manje asebefaka utapo lomnyama kangaka ethuneni lomyeni wami. Hey bakithi yazi. Manje kuzofanele ukuthi ngibuye ngize la. Ngizolilungisa kahle ithuna lomyeni wami. Oh, Khize. Ucwebecwebe kunje. Kwathi imali engaka uyithathephi? Phela imali lena akusiko ukudlala. Ah, Mandlovu, ukuzama nje ntombazane. Hawu MaMkhize, ayilihle ngempela. Ah, Mandlovu, nami ngiyazi lihle.